abaningi abantu, abaningi abantu. Buya Msholozi, buya! Buya! Hayi buye! I-Afrika! I-Afrika! Hayi buye! All powers! Today! To the people! All power! All powers! To the people! To the people! All power! Hayi buye! I-Afrika! I-Afrika! Hayi buye! Bafowethu siyanibingelela. Sithunyiwe siwumkhonto wesizwe student movement ukuthi sinimeme sinesenqoba rally ngomgqibelo e-DUT Alpine Grounds. We have a rally ngomgqibelo ezoqala ngo-9 ekuseni. Impela ntambama very late. We are going to send a bus to come and pick you up here Flatin Lane. There is going to be free t-shirts. There is going to be refreshment. Siyanimema ke nganza kwethu ukuthi asiphelele sonke ngomningi bethu ngomgqibelo siyeke konke singakwenza sambe solalela ukuthi umkhonto wesizwe phathi uthini ngoba mawukhuluma ngokuthi ufuna u2/3 majority ukuze uzoba namandla inkinga yethu akuyona ANC into esifuna ukuyenza sifuna ukushintsha isystem yase South Africa sifuna ukushintsha iconstitution yase South Africa ukuze sikwazi ukuthi ayifave thina njengabantu abamnyama who are the majority and the owners of this land. What is happening in South Africa right now? The minority abantu abafika ngo-1912 eSouth Africa, they own our land, they own our minerals, they own our resources. Asisebenzi kuyimanje siyaqala ukufuna ama-university sihlale emakhaya nezitifiketi zethu sifuna ukuyiqeda yonke lonto sithi amandla awaphula kuthina njengabantu abamnyama. Sangicela ke nganza kwethu ukuthi asibuyeni sonke sihlangane in solidarity with ubaba uJacob Zuma uma ekhuluma ngokushintsha impilo yomuntu omnyama eSouth Africa. Sanimema si-MK Party ukuthi nize nizolalela ukuthi kungani kumele niyivotele MK Party ngoba silona iqembu elithi votani nje kodwa kumele sinike izathu nani izibonele ukuthi lezo izathu ziyahambisana nani. Kuyimanje siyahlupheka eSouth Africa abantu bakithi balala bengadlili ubusuku nemini ingane zakwethu singamaphara zibulawa i-depression zidla ama-drugs ngalo 350 ezinyuka wona sifuna ukuyishintsha yonke lonto sibuyisela amandla kuthina singabantu abamnyama. Umuntu ongibuza ukuthi ubaba behlule yini ukushintsha ku9 years ade uphethe mawukuthi umuntu ngempela onengqondo yokucabangayo umenze research yakhe we are going to see ukuthi during President Jacob Zuma's tenure abantu abamnyama babengahlupheka ngendlela ehlupheka ngayo. Ukudla kwangingabisi isinkwa sasiwu4 rand, upetrol wawu7 rand litha, ugesi wawukhona. Namhlanje asinalutho. Uma uyothenga irice udinga imali engango200, isinkwa su20 rand, upetrol litha iwu20 rand. Siphila ngani singenamsebenzi singenayo free education? Ubaba wathi ephume office he had already declared free education, not this NSFAS of Benzimande where the board is chowing our money as students. Today nabafundi abangakoyithola confirmation ka-NSFAS but we are already halfway in the semester academic calendar. So we are saying UBlade must go, the NSFAS board must go. We demand and we want free education that was declared by Ubaba Jacob Zuma in 2018. Since I buy free education, I buy. Down with sellouts, down. Down with sellouts, down. Agapumu Cyril, agapume. Agapumu Plate, agapume. Manta. Africa. All powers to the people. All powers. Sabonga isofika ipasi ngomgqibelo asiphume sonke ngomningi bethu.